aqalise lo msebenzi u13.5 million. Bese kuba imakhankane nakhona ise water supply scheme uhlonzweke u12.2 million ukuba ufakwe uhlelo lokusupplywa kwamanzi. Bese ke mhlambe ngingehlela ohlelweni umhlonishwa alichazile lokunakekelwa kwengqalasizinda ekhona emawadini lawo awu-21 angaphansi komasipala waseMsingi. Imali ke ebekelwe umnyakazimali esiyakubona u8.3 million njengoba bese ishilo umhlonishwa umeya ukuthi ke iyona mali leyo ebekelwe ukuba ilekelele onke amawadi ukuthi kuvuselelwe ingqalasizinda ekhona emawadini ukuze khona ukuthi leyo ndawo ebeke yaphuma amanzi phinde futhi siyenze ukuba iphume amanzi. Uhlelo lwethu ke luhamba lugcina lapho ngohlelo lwama project akhona. Mhlambe ngingakusho lokho ukuthi imali ewu24.4 million ibekelwe nayo futhi ukuthi ilekelele ezikhungweni lezi kulehlanza amanzi ukuba zilungiswe zithuthukiswe okusibiza ngani nge-refurbishment nama-repairs kakhulu kulezi ikimu lezi ezinkulu njengaboSampofu nezinye ezikhona ngaphakathi eMsingi. So ke iyona mali ke ekhona nohlelo olukhona umhlonishwa abefisa ngiqedelele. Ukhona isikhathana la kuzoba khona imbono noma nemibuzo ngenxa yesikhathi ngiyafisa ukuba ngingadedeli kakhulu ngoba isikhathi sizosuke bese siba sifushane kakhulu. Uminister wethu naye aphinde futhi angalitholi ithuba lokuba abe noshoyo kithi njengomphakathi waseMzinyathi. Ngifisa-ke ukuba ukuthi ngoba ngwazi ukuthi ngizothi ngithi ngikhomba umuntu ngikhomba abantu bewade elilodwa lokho ngeke kwenzeke kahle uma mhlawumbe uzothi uyakhomba ukhombe endaweni eyodwa. Mhlawumbe bengenza ukuthi umuntu uma ethola ithuba akatholi ithuba lakhe akabuzele nabanye akangayibuzeli yena kodwa umebuza noma ebonga akabongele nabanye angayibongeli yena ngoba nomunye uzofuna ukuyibongela mangazange umbongele nomunye uzofuna ukubuza mangazange umbuzele. Ngakho ngiyacela ukuthi laba bazothola ithuba ngifisa ukuba bathole nje ukuthi u1 mangabe khona abe nalokho nakushoyo uma ukuthi khona akangafisa ukuba kukhona ngoba-ke isikhathi nami ngingabi mude ngizofisa ukuba izandla ngeke ngiyithathe ewadini elilodwa izandla zibe mbili. Siyavumelana bazalwane, ngicela uma kungenzeka niyixoxe nje ngazi ngendlela ephansi sekwaxoxa nangathunyela hayi ngosibuzela ukuthi uthole abuze lokho okufanele singagcini sesingena sonke ngoba isikhathi sisambile. Ikhona lento umuntu mangenzeka ethola ithuba uzozisho ukuthi ubani wakwabani kuliphi wadi sisezwana bese ngicela ukuthi angabe sabingelela sesimbingelelele engabe sabingelela uzobonga nje ithuba kimi njengomqondisi wohlelo mayazange abonge ngomphuthu umbhoko abonge bese esho ukuthi-ke ngosibanibani ongasibanibani uwadi bani bese-ke sihlala entweni-ke ezobe ithini iwadi. Ngisabuka izandla ngokuphakama kwazo ngisabuka izandla ngokuphakama kwazo ngizozama ukuphuthuma Konteshu uMathula uMbongo nomeya waseMzinyathi naye wayisho mawuthi alalela na kwi-province bayakusho uthi alalela na ku-national bayakusho iculo lithi imali ayikho akekho ukuthi imali ikhona suka phansi intosho phezulu uthi imali ayikho. Owami umbono uthi imali ngakhona uma kungathiwa abantu laba iSouth Africa le bese kuzoba abantu base-South Africa abakhona ongasibona abase-South Africa laba kodwa kudinga nohulumeni wase-South Africa abanikeza ama-services laba
ayizoba yikho mina impela bempilo abona kungakehli lokuningi babantu ongasibona bakulelizwe ngoba njengoba bekhona nje ithina sibanikeza ama-services futhi okugcina-ke manje kungafinyeleli kubani umbongo uthe imali yasemsinga ifika ngamakhanda abantu bese kuba nabantu abanganawo abangafakiwe kodwa badinga nama-services bese igcine ingafikeleli kubanikazi bayo imali bonke ngenxa yokuthi kunabantu abaningi ongasibona okungafanele babe la ingane yangaphandle esikhathi ngikula yayikhangezwa maziwe ekhaya yayingenalo iplate layo kodwa yayikhangezwa ikhangezwe nje idleke ngoba ayisiyona yala ekhaya manje lezi zineplate lazo ziyadla nazo zineplate lazo ingakho-ke imali ngathi iyashota ayiphakameki izandla nasiya esiphakame kuqala uma ngike ngakhomba enduneni kuyobe ngingasakwazi ukukhomba umuntu esifodini izomzishaya konke kodwa ngizobuya ngoba ngiyayibona khona isandla esiphakame lasasiyehla ukhona nimayikhe khona bese ngizocela nje ukuthi ngicela sithi ukushesha laphaya uzozisho ukuthi ukwabani ngicela ngibheke umfowethu lo ubheke phansi ngicela ubheke kimi ngicela iwadi lapho ngesayini ukuliphi iwadi uwadi 1 usephakeme hawu umbhongo usungapha uwadi bani lo What 16? What 18? What 18 lo? Yeah. Ubani lo ya? What 16? Ubani lo? Angikuzwa mama. What 15? Akeni ngoleni ngihambe kanjani? Kuzohamba njengoba ngisho-ke u18 u1 kuzohamba ngoba ngicela bame ngenyawo laba ade bephamisile. Laba baphamisile ngicela bame ngenyawo. Awubaba noma ngamkhombi baba ozayo. Bengamkhombi bengikhombe okadela. Ngicela ukudlula kulo kadela abazali ngixoleleni ngoba cishe akazazi ukuthi ufuna ukuthini. Sengiyadlula kuyena khona nje okadela phakathi. Ngicela ukubuya ngala uwabhali uwa8 uwabhali lapha uwabhali wa19 nasiya isandla uwabhali ngicela nime ngenyawo nasiya isandla lapha onegqoke esimnyama ekhanda 14 akekho 14 angithi ngala ayithi akekho 14 ngala ngimthathana ubani lesiya sandla lesiya u6 uwa6 loya ngicela ume ngenyawo ngicela ume khona lophethe imayikhi ezokwazi ukubona anikeze wena Oscar wakasithole ilako what isikhalazo sami amanzi amanzi la sikhona thina ngilo ngafika ngathatha cishe ngina 10 years la kwafakwe khona amapipe asakhipha manje seza sanqamula umgonqozo okhona okudala sayivusela thina njengoba siwusebenzisa singaphezulu ka200 abantu abakha lapha kuze kushone la 2 uke ungengeza udadewethu kade ekhuluma ethi ke wanohlela ababenzile lokufaka amaphampu esikhundleni thina ukuthi sifakele iphampu kwathiwa sizofakela umgonqozo omunye asifuni indawo isikhalazo sangayashi kuze ukuthi yinto mali enizofaka ngayo umgonqozo ningasibholeli nithathe nisithengele ithangi inamba yokugcina sithele khona amanzi bahamba ama-ward committee athi ayakhansela nanamhlanje azi kubo yabona ukulungisa kwisikhulumo sethu obekhuluma la umeya wasemzini yakhe obekade ekhuluma umhlonishwa umeya u118 ngicela ukunikeza ngiba ngibonga ithuba ngibingelele bonke abakhona phakathi kwethu umzomuhlelo wakansele kwawadwane sizwile inkulumo futhi siyathokoza kakhulu kodwa kukhona ifindo nje esifisa ukuthi siqaqelwe lona ngoba okukhulumeka la kusinikeza inkinga nesibhekene nayo lapha ku-Douglas water supply okungu phase 4 sekukhulunyiwe lama figures abala kwezinye indawo
mawufika lapha ku Douglas Water Supply kuyamunyungwa awuyizwi number ku 27-28 year budget. Umbuzo uthi iproject kuthiwa iyaqhubeka. Iqhubeka ngasiphi isamba esibekiwe ngoba ezinye seyikhishiwe. Asangasizwe isabelo salamanzi okuthiwa yaqhubeka Douglas phase 4. Lapha yana namanje akakaqala ukusetshenzwa inkontraki yathula ngoJuly 25 last year. Kuze kube namhlanje akaze kwenzeke lutho. Sicela nje ukuthi sithole incaziselo ephelele ngoba sinenkinga enkulu ukuthi kwenzakalani. Nemali namanje asibali ukuthi malini iproject eqhubeka phezulu kwayo. Ngiyabonga. What 5? Yeah. Angibingelele nonke bahlonishwa ngokumbhalo. Igama lami ngumkhetheni ngwakazuma ka Ward 5. Akukuningi okwami. Engikucela lapha eMzinyathi kwafika abantu lapha basibulalela imgonqozo lapha ka Ward 5 bathi bazoyilungisa kabusha. Kuze kube manje imgonqozo ifile kanti bakhona kwemgonqozo kwawelekelela kakhulu ukuthi amanzi kwazi ukuphuma. Siyacela kakhulu kube iproject ekhona lapha esendaweni lapha eMzisho egcine imile ithanga qhubeki limile impela ukwakhiwa kwalo. Siyacela ukuthi besilungisele lona. Bese kuba lapha kumaVatekani kumzinyathi. AmaVatekani ahlala khona lapha eStadium eMzisho. IVatekani esebenzayo lapha iyodwa. Inkinga amaVatekani ukufa kwamasondo okukhulu othi uyafica uthola ukuthi kunenkinga yokufa kwamasondo. Njengamanje iVatekani esebenzayo eMsingi uwodwa ngoba ahlala lapha iyodwa zwile uVatekani leyo. Siyacela ukuthi beselekelele ngoba amanzi siwentule kakhulu siweswela kakhulu eMsinga kanti maye khona amaVatekani baselekelela kakhulu udriver bamaVatekani. Ngiyabonga kakhulu. Board 16 umthokozisi wamaphisa. Ngicela ukudlulisa nje oqala ukubonga uNtuthuko ifika kithi. Njoba sinesabelo semali ephuma nje manje samanzi u13.5 eMsinga top. Ngake thina amajozi kubahulazi kunepipe lavulwa lapha mhlawumbe sekuphele 6 years ivaliwe emathendele isikole. So sacela bosibheke lapha ngoba amanzi sabanga nembolo nenkomo lapha i-hygiene balekile. Sacela abahlonishwa ifika ngempela ngakithi ngoba uphathi abaholi bethu abaningayo abafiki ngakithi. Sacela befike bezosibhekela. Siyabonga kakhulu Dlusi ubonje kakhulu kwande ngephambili. Siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu. Nami ngicela ukuzibongela angikhuleke emakhosini phezulu sisabelele kodwa ngikwazi ukudlula ngazange ngikhuleke emakhosini siyakhuleka emakhosini. Amen. Igama umlungiseni wakashelembe induna esigodini saseholwane. Njoba ngila nje ngila ngishiya abantu emseleni ngibonqweni ukufika kodwa ngenxa yalezi zafanyana engizizele la ngithe angizama ukuthi ngifike lapha. Sinamaphampu awu6 semsingathopa lapha kwa 15. Ngibonge futhi ukuzwa ukuthi ukhona ocatshangwayo ngomsingathopa cishe ngikhulumela entweni ekhona ke. Sinamaphampu lapha awu6 emsingathopa kwa 15 awu3 afile kwanoComboshi emayizeni eholwane amaphampu afile lawo bese ke kushoda amapayipi namathenki ama-toilet. Kunomgwaqo ohambiwa umasipala wasisiza kakhulu okusuka la eThokothini oyeMzinyathi la khanda khona ibridge wafa lowo mgwaqo olungile manje noma mhlawumbe kuyahambeka lapha kuyobheka ukuthi ngabe yiphi into engenzeka lapha kuhambeki mhlawumbe asabe sibhekeleke lapho. Ngicela ukubonga kakhulu. Siyabonga. Siyathokoza. Baba uhlabisa amandla. Ngifuna ukusho nje nakhona ngilapha ngaphambili ngenhloso ethi nombuzo nje bazalwane